Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukeli nazi ezinohlonze emini nje. We were all elected to serve the interests of our people, not our own personal interests. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uhola amalungu ecabinet yakhe njengoba ke behambele esifundazweni North West ngenhloso yokuqinisa ukusebenzisana kwezinhlaka zikahulumeni nokwenza ngcono ukuhlinzekwa kwezakhamuzi ngezidingo nqangi. I find that the application is not urgent and it is struck from the roll. Inkantolo ephakeme yasePitoli isichithe nezindleko isicelo somdwengu lobuyeke abevumbulala uThabo Bester kanye nodokotela uNandipha Magudumane njengoba befuna ukuvimba umdlalo wochungechunge wethelevishini okhuluma ngabo. Wonke amabomba abheke esigodlweni sasemashobeni ophongolo njengoba ke izinkumbi zezintombi zizobeke ingxenye yomkhosi womhlanga kusasa. We have to also keep our heads. It's the same as you play in a World Cup final. You don't do preparations different to any game. You prepare exactly the same. Amabhobho kudingeka unqobe kanjani umdlalo wakusasa neNew Zealand eWellington ukuze azibeke ethubeni lokuvikela isicoco seRugby Championship. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usekhuthaza uhulumeni wesifundazwe iNorth West ngokuthi kuzofanele imali eyabelwa komasipala besifundazwe yenzeke kuphela izidingo esuke ihlinzekelwe zona. Umengameli uhlangeneke nobuholi bukahulumeni wesifundazwe kuuhlelo likahulumeni kazwelonke lokuhambela kwezifundazwe ngenhloso yokuzibonela osekwenziwe yizifundazwe maqondana ke nokuhlinzeka ngezidingo zomphakathi. Sekuyisifundazwe sesikhombisa lesi saseNorth West esesivakashelwe yithimba likahulumeni kazwelonke. Umengameli ukhumbuze ubuholi beshamthetho sesifundazwe ngejoka abayithweswe lona ngabantu baseNingizimu Afrika ngevoti labo. Uthe labo abafuna ukuzicebisa bona besebenzisa igama likahulumeni benza ukuphambene nomthetho. Failure to deliver services is an infringement of the basic rights of residents and our citizens more broadly. Let me address the issue of running water as an example. No one should go more than a day without running water while there is a deafening silence from the municipal offices about when water will be restored. Ukhulume nangomthelela wentela ephezulu yaseMelika esizokhokhwa iNingizimu Afrika uma ithumela eminye imikhiqizo yayo kwelika Trump. Uthe kungakho kuzofanele izifundazwe kanye nomasipala bazibambe ziqine ngokugxilisa izinhlelo zikahulumeni zokuthuthukiswa kwempilo yezakhamuzi. The impact of tariffs and other developments of the country's economy mean that we must intensify our efforts to deliver on the Government of National Unity's 3 strategic priorities. The high cost of living is one of the things that are bearing a heavy burden on our people, and municipalities can play an important role in ensuring that the money that is allocated to pay for these services for indigent households is properly allocated for that. Umengameli Ramaphosa usazophinda avakashela ubuholi bukahulumeni wesifundazwe iFree State kanye neWestern Cape. Usihlalo wekomiti lesikhashana lasePhalamende elisungulele ukuphenya izintolo ezadalulwa umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi nakuba ke kunokubambezeleka kodwa ke inhloso yabo okuhlangabezana nomnqamulajuqu wePhalamende wangomhlazi ngama-30 nomuvo kumfumfu ukuze ke bethule umbiko. Umolapile Kgenyana uthi ke leli komiti elisamile esinqumeni salo sokuthi uMkhwanazi abe ngufakazi wokuqala. In our case, we spent about 2 or 3 meetings where we're discussing
the terms of reference. And at that time, it was not going to be possible for us to initiate contact with the witnesses before the terms of reference were adopted by the committee, because the terms of reference is that basic document that guides the committee in its work. So we had to wait for the terms of reference to be adopted. And once the terms of reference were adopted, the committee determined a list of key witnesses that formed the first batch that had to appear before it. And at the time we started engaging with those witnesses was when General Mkhwanazi was already taken by the commission. Inkantolo ephakeme esePitoli isichithe nezindleko zaso isicelo esiphuthumayo sikalo oboshelwe kamacala okudlwengula kanye ke nokubulala uThabo Bester kanye ke noDokotela uNandipha Magudumane. uBester noMagudumane bebefuna ke inkantolo ikhiphe isivimbelo sokuthi Netflix ingawuvezi umdlalo wochungechunge ukhuluma ke ngabo laba ke bobabili obizwa ngokuthi Beauty and the Bester. Ipuntshile imizamo kaDokotela Nandipha Magudumane kanye noThabo Bester njengoba bebezama ukunqanda iNetflix ukuthi ingasakaza umdlalo wochungechunge olandisa ngempilo yabo osihloko sithi Beauty and the Bester. Phakathi kwezinye zezizathu abamangali bebekhala ngazo ukuthi ukuvezwa kwalomdlalo kungase kube nomthelela ungemuhle eqolweni kwecala labo kwazise izinye izinto ezitshengiswa kuwo lomdlalo zihlanezela iqiniso. I find that the application is not urgent and it is struck from the roll. A day bonus proprius cost order was sought against Ms. Reid. I have exercised my discretion and the order of costs is as follows. The applicant is to pay the costs on scale C. I reiterate, the application is dismissed. The applicant is to pay the costs on scale C. Ngakolunye uhlangothi abameli babamangali bazwakalise ukudumala ngesinqumo senkantolo. We are disappointed that the matter was dismissed. As you heard the judge, our matter was dismissed on the basis that the court finds that our client has substantial redress that's available to him that he can bring at a later stage, and that prior restraint in this event is not the only adequate redress available to him. It's not an easy one. Yes, it has been struck off the roll, but we really tried by all means to meet the agency, and our circumstances are different. Lesinqumo sichaza ukuthi lolu chungechunge oluneziqephu ezintathu lungasakazwa yisikhondla sezinhlelo zetelevision iNetflix. Ihlehliselo umhlazi ngama-20 nomuvo kulwezi kolonyaka icala elibhekene nomengameli weSAFA uDanny Jordan kanye nababili asolwa nabo. Laba ke bobathathu babhekene ke namacala okukhwabanisa nokwakha itulo lakho ukukhwabanisa kanti njengamanje bangaphandle ngebheli yezinkulungwane ezingama-20 zamarandi umuntu emunye. My instructions are to request this court to remove this matter from the roll. Struck this matter from the roll. The accused have been complying with bail conditions. They were phoned for arrest. They are easy to trace. Accused number 1 is the president of the Football Association. Everybody knows him. Omele umengameli weSAFA kuleli icala ubenxusa umbuzo kuba uke uyinika isikhathi uphenye kahle njengoba kuvele nokuthi kungase kube khona abanye abashushiswayo kuleli icala. Ugcizelele ukuthi asikho kodwa isidingo sokuba kube nokubambezeleka okungaka. Throwing it out and striking it off the roll is not the end of the matter, but they're given time within which they can investigate. Now they make mention of that they might add other accused. They make mention of all of those things. Umbuso uthulungela uqhubeka nalolu daba wabalula nokuthi abameli babasolwa babazi kahle abanye abangase beshushiswe kuleli icala njengoba bethi nje basola umbuso ngokungabi nabulungiswa kulolu daba. Our case is ready. With or without the search and seizure information, we are prepared, we are ready to proceed with the matter because we have the same information. Because we know that they know who are other people that can be prosecuted. And they're using it as now as a defense and as a show of the state being unfair. Abasolwa bazophinde bevele enkantolo mhla zingama-21 kulwezi kanti bangaphandle ngebheyili njengamanje.
Wonke amabomba abheke esigodlweni sasemashobeni ophongolo njengoba ke izinkumbi zezintombi zizoba ke ingxenye yomkhosi womhlanga kusasa. Kepha ke zikhona izinhlangano eziligxekayo lolu siko zithi kalihambisani ke namalungelo abantu. Umkhosi womhlanga wabuyiswa ngo-1986 ngonyamakaZulu esakhothama uGoodwill Zwelithini. Lo mkhosi ubuyiswa nje kwakuhloswe ngawo ukulwa nokubhebhetheka kwegciwane lesandulela ngculazi nengculazi kanye nokukhuthaza intsha ukuthi ingasheshi izibandakanye ocansini. uChristian Ndlovu nosebe unomehlo eminyaka engama-30 uthi lokhu akusiwona umlando kuphela kodwa kubalulekile njengosiko lwakaZulu. Umhlanga kubaluleke kakhulu kwintombazana ngoba iyona ndlela abafike bathole lapho ukuthi ukuba umZulu kuyinto nje nokuyiphatha kuyinto nje. Uma uhamba umhlanga kufanele ube intombi ehloniphekile, ube intombi ethandekayo nezithandayo yona. Akufunali wenze inoma yini. Intombi ehamba umhlanga akufunali ijole, akufunali iphuze, akufunali ihamba amadisco. Kufunali uba naleyo nto ukuthi mina ngihamba umhlanga. Izinhlangano zikholelwe ekutheni umkhosi womhlanga yinto yakudala futhi engahambisani namalungelo abantu, kodwa izazi zamasiko zikholelwe ekutheni izintombi aziphoqiwe ukuba zihambele lo mcimbi. If something is cultural, I mean there are good ways of doing it, and as I've mentioned, asibaphoqa abantwana bamantombazane ukwenza i-virginity testing. But if saying mhlawumbe ama rights abo are infringed, I don't think they know. I don't think these organizations did their research well. Izintombi zithi zimagange ukuhambela lo mkhosi. Engakusho nje ukuthi sekungisiza kakhulu ukugcina umntombi bami ngoba sekungigweme ezintweni eziningi zomhlaba engala ngaphandle zakhulelwa zaba nama-HIV and nanokuyihlonipha kwami ukuthi ngaphumi ngihamba imizi yabantu to know myself ukuthi kumele ngihlale ekhaya. Lo mkhosi umqoka ngoba uyafundisa futhi ukhombisa ukuhlonipha ingonyama kanye nesizwe sikaZulu. Bukele sisathiqu ezitolo kanti uMasibuya sizokuphathela uWT. MEC waka education, waka health, no MEC waka transport. Namhlanje bahambele kuyo le ndawo leyana bazoqala endaweni esigameko baye ebhedlela. Kulimala abafundi abathathu engozini yetekisi eyenzeke endaweni eyodwa nalapho kwenzeka khona ingozi eshiyeka abafundi abahlanu beshonile ngenkathi ke imoto ishayisa kudonga lonkulisa eMbali eNkungundlovu. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa uhola kamalungu ekhabinethi yakhe njengoba behambele ke esifundazweni Northwest ngenhloso yokuqinisa ukusebenzisana kwezinhlaka zikahulumeni nokwenza ngcono ke ukuhlinzeka kwezakhamuzi nezidingo nqangi. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge amagama athi SABC izindaba nakanjalo uzosithola ngomjalo bazo. Isimo sibuyele kwesejwayelekile eCoronation Village eGoli ngemva kombhikisho wezakhamuzi ezikhala ngongahlinzekwa ngamanzi isikhathi eside. Imeya yaleli dolobha uData Morero behambela ke kuleya ndawo wathembisa ke ngokuthi kuzolethwa ke izimoto ezithwala kamanzi ezithe xaxa, kepha ke izakhamuzi zithi namanje azibona lezi imoto. Njengoba bese kuphela amasonto ezakhamuzi zaseWestbury zingenawo amanzi, izolo imeya yaseGoli uData Morero uhlangane nomphakathi nabezindaba ukuze azochaza ngenqubekela phambili kulolu daba lokwentuleka kwamanzi njengoba iqhamuke nesisombululo sokuthi kuzothunyelwa izimoto zamanzi kulezi ndawo namhlanje. To get the levels high, it means we need another 7 days. But we are saying to you, over and above, we are going to try in the next 2 days to switch off other areas at night to try and push the water to reduce that 7 days. Namhlanje izakhamuzi zaseCoronation Village eWestbury ekuyizona esisheke kakhulu ngamanzi bezilindele lezi moto zamanzi kodwa bezingabona nangokhalo kwaze kwaphoqa ukuthi ziyowakha ipitsini lakhiwa benkolo yamaMuslim. We just trying to help out the community because as we know since 2022 in Coronation Westbury there was no water.
So we as a Muslim community in Coronation, we decided to make a borehole since 2022. Where the mayor lives, he's got water. He's got everything, and he's got bodyguards and everything. He came here yesterday with a hamstring of bodyguards, but all the police. We were protesting and they shot us. Lezakhamuzi sezibe nalenkinga yamanzi isikhathi eside zithi zifuna ukuzwa ukuthi imeya izosiphendulela ithini ngalokhu. I-Democratic Alliance Western Cape ebambe isithangami bezindaba mayelana nokubhidlanga kobugebengu kulesa sifundazwe. Isithangami ke silandela ke izigameko zokudubula kanye ke nodlame olunobugebengu kakhulukazi emkhandlwini. Undunankulu kwase Western Cape Allen Wende uthi ke kufanele ke basebenze ngokubambisana nokulwa nalesi sihlava. Undunankulu wase Western Cape Allen Wende uthi ubugebengu kulesifundazwe budlange kakhulu kufanele basebenze ngokubambisana ukulwa nobugebengu. We really are saying, how do we do things differently? We need to work much closer together. We need to tackle this issue unified as three spheres of government, as civil society, all working together, as business, working together to say, let's actually get a grip on this unbelievable wave of crime that our residents are facing every single day. Ilungu lekomiti lemeya elibhekele zokuphepha uJP Smith lithi bonke omasipala kufanele bangenelele. We're saying if the South African police and national government do not have the capacity to investigate these cases effectively and ensure that they get to a prosecution ready case to court, then let local government help. Not just the city of Cape Town, all local government across the province and across the country. Many of them are ready to do so and want to do so. We have these conversations at the Institute for Municipal Public Safety and elsewhere. So I think there is an appetite from local government and provincial government to step up. Leli zinga ke liphezulu lezigameko zokubulala ziholela ekutheni umkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke kanye nongqongqoshe wamaphoyisa bavakashele eCape Flats kuleli sonto. Kulimala abafundi abathathu engozini yetekisi eyenzeke endaweni eyodwa nalapho kwenzeke khona ingozi eshiya abafundi abahlanu beshonile ngesikhathi itekisi ishayisa ko-udonga lwenkulisa eMbali eMgungundlovu. Somnyango wezemfundo KwaZulu-Natal siphathe kabuhlungu kabi ukuthi izolo laphana endaweni yaseMbali section 18 ePietermaritzburg ingane zibe involved ku car accident kwadlula emhlabeni ezo5. Namhlanje futhi zingumhla 12 September sivuka nezinye indaba ezifanayo ukuthi itaxi futhi iphinde ya phelelwa amabreki same spot la kwenzeke khona ingozi izolo. OMC waka education waka health no MEC waka transport namhlanje bahambele kuyo le ndawo leyana bazoqala endaweni esigameko baye ebhedlela zombili la kulele khona abantwana bese bedlulela emndenini yabantwana abashonile engozini. Usuvule ngokusemthethweni umgwaqo esenkabeni yedolobha iGoli uLillian Ngoyi. Lo mgwaqo selokwavalwa ngoNtulikazi ngo-2023 ngemva kokuba ke kuqhume igesi kuwo. Bingabuzwa injabulo kubashayeli njengoba usugcina uvuliwe umgaqo senkabeni yedolobha iGoli uLillian Ngoyi nokumgwaqo waziwa kakhulu ngoBri. Nabanye abahamba kuwo lo mgwaqo babonge banconcoza kuyiphathimandla ngokugcina ziwuphothulile lo mgwaqo. Besisogola kakhulu besisogola bona ngoba uvulile nje siyathema nokuthi sesizosebenza na kahle lo msebenzi wethu uzobuya manje simeni. We just like to thank the leadership which is Panyaza Lusufi and Dada Morero. Better than no road. We've seen where roads have been started and not finished. So, we just wanted to thank them because the road is wider. We can run away if they're trying to mug us. Lo mgwaqo uvulwa nje usunciphisiwe awusalingani nalona owaphazamiseka ngenkathi kuqhuma igesi. Nayo inkinga bawunciphisele lo mgwaqo. Iyo inkinga leyo manje ngoba phela sisuka kubani lane Jabulo 4 lane to 2 lane manje. Hayi badlale ngathi kakhulu lapho. Lo mgwaqo wawuvalwe ngoNtulikazi ngo-2023 emva kokuba kuqhume igesi nokuyisigameko esaholela ekutheni kudlula umuntu emhlabeni kwathi abangamashumi amane nomuvo balimala.
Iphini likaMengameli uPaul Mashatile uthi elakudleli kanye namazwe asezwelikazi iAfrika kufanele angagxile kakhulu ekuhwebelaneni neMelika kunaloko kufanele baqinise ukuzithuthukisa. uMashatile ebephendula imibuzo kwindlu yebhunga lamaphondo ngamaphondo eParlamente waze wabuzwa ngesigqibo seMelika sokuphelisa inkxaso-mali ebincedisa ukulwa isifo sikagawulayo emaphandleni kweli kodwa waqala wavelela ingxaki yorhwebo neMelika. I think we must begin to understand that we are really on our own. Whether it's Trump, it's Vance, I don't even know if the Democrats will be better. I think the continent must begin to say, how do we deal with our own development? We shouldn't have relied on the US for so long. I think we are wiser now. Kumba wentswela ngqesho uziphikile izithyolo zokuba imithetho yohlengahlengiso ithibaza inzame zokudala amathuba emisebenzi. It is not correct. There were in the country where black people are probably 90% of the population, but 70% is controlled by others. It can't be allowed. Usekela Mongameli uphinde wavelela nesigqibo sekomiti yaseParlamente esamdlayo emva kokuba engadizanga isipho sedayimani esafunyanwa ngowakwakhe noxa nje zange samkelwe. They came to a conclusion that I should have declared it and therefore they are going to impose a fine. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. Bukelo masibheka kwezemidlalo amabhokobhoko kudingeka unqobe na kanjani umdlalo wakusasa neNew Zealand eWellington ukuze azibekeke ethubeni lokuvikela isicoco seRugby Championship. Abadlali bamabhokobhoko bayabaza umzima nenselele yomdlalo abaya kuwo ekseni kusasa eWellington neAll Blacks. Ukapteni uSiyakolisi uthi kuzilungiselela umdlalo neNew Zealand kuhlale kungelula nakancane. We have to also keep our heads. It's the same as you play in a World Cup final. You don't do preparation different to any game. You prepare exactly the same. I mean, so nothing has changed our way. We know how much pressure there is in the game already, so we don't need to add anymore. So we've prepared properly, having Sasha take charge of the team, and obviously Ruan and Lord taking care of the line out, but nothing has been done that's special or out of the norm that we've done because we've never done anything different to any games that we've won before. Amabhokobhoko azoya emidlalweni wakusasa enze izinguquko ezithile kudonga lwasemumva lwabadlali. Umzwandile Stiko isekela lomqeqeshi uthe akukho kuzoshintsha kakhulu eskimini njengoba abanye beqagula kanjalo. A lot of people don't realize these guys have been with us in our system for the past couple of years. You know, if you talk about Gaza is probably 27, he's already won 2 World Cups. You know, Sasha has been with us for the past 2 to 3 seasons. You know, I think the guy that I can say probably is slightly new in our system will probably be Ethan Hooker at wing. Inkundla yaseWellington ayiwethusi kancane amabhokobhoko njengoba ngo2018 bayehlula iAll Blacks kulenkundla. Badlala ngokulingana ngonyaka u2019. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakazi.
mbukeli usale kahle.